nguSigubhu wakwaZwane uNtokozo. uSigubhu is nickname yami ngibhale la kwashela ngokuthi ngifuna umuntu ozongiphatha kahle, wena ngizomuphatha kahle, omuhle, ononhlonipho, onothando, onekhe nomuntu esizobonisana naye uma ngi-wrong angitshela ukuthi ngi-wrong, naye futhi angitshele engeke senze i-fight naye. Ney'ngane esukela ku-3 kuya phansi, mina nginezo-5 anginankinga ngoba uthando is not about iy'ngane ezingaki. Ngenzeka uma ubhale uthole abantwana esase-under age, adolescent stage, into ey'kanjalo. So uthe ma-end up akhula uthole ukuthi maybe amadoda abalekelayo nale nale, and nami ngileso simo, nami ngifuna umuntu ozongiqoqa naye futhi ozongiqoqa, sikhona ukushara ama-ideas, sikhathi uthando lethu siye phambili. Noma ngaqala ku-27 to 35 years, lowo ngicabanga ukuthi singakhona ukuthi sisebenzisane naye. Anginankinga ukuthi uyasebenza or akasebenzi, mina ngizokhona ukuthi usuvusa umuzi wethu. Mina anganginayo ngalesi sikhathi ngisajola bengikhona ukuthi ngenyanga ngikhiphe i-R1,000 endlini, kwasho ukuthi into ethi yangaphasa, but ngifuna manje esobambisana naye, ngeke size sisokoleze nabantwana bakhe nabami, sakhe ifamily sonke. Dumelang, nna lebitso la ka ke Rebecca, ke dula mo Princess, ntse ke le sengele sebaka sa dikgwedi di le 6. Nna motho ke mmatlang ke motho o nang le o tlhompho, o lerato, o itseng gore motho ke eng, o tlang no yana ke ikemiseditse nna le motho yaanong ke kwaletse shela gore e mpatlise ka gore ke itse gore ke nna or ke batho ba ka fa re sa batlaneng gore o na le bana ba le kae a felele mo 3 or 4 go fela 4 ene le nne motho e leng gore o na le sereti wa ratega le mo bathong. Ga ke batle monna wa poo, ga ke batle motho o tlo nnang a ntoulela go se botlhokwa, ga e se bothata as long as ba sa fete 5. Gore o na le bokae a e se mathata, mara o tlo kgonang go tla le sengwe o letsogo gape. Sisi mina nguSigubhu nguNtokozo ngwakwaZwane. Njengoba bengicelile ukuthi ngisizwe la kwashela ukuthi ngithole umuntu engimfunayo. Okay, nakho sisi-ke uphambi kwami. Mina sisi ngindoda ehloniphayo, enothando, enakekelelayo, enekhe nomuntu wesifazane. So sisi bengingacela ukuthi ungikhulise, ungenze indoda. Yebo ngiyindoda kodwa ngaphandle kwakho angeke ngibe indoda. Njengoba nje ngingalanga kwaZwane bengajabula ngelinye ilanga ngikubona ugijima la emagcekeni wakaMangethe, ngelinye ilanga ngikubone ungihlobisa lo munwe lo ofaka indandatho, lokho kube khombisa ukuthi ngiyindoda. Ngaphandle kwakho angeke ngibe indoda. Kwanawe njengoba umuntu wesifazane nomthetho usho kanjalo, nawe ngaphandle kwami njengendoda angeke ube umama. Ungaba umama ukuthi uney'ngane kodwa ubaba ubalulekile nakimi kanjalo. Ngiyacela ukuthi leli thuba leli ungiphe lona, ungangijaji-ke, ungiphe isikhathi ukuthi ngiziveze, ngikhombise lolu uthando enginalo ngawe sisi wami. Uziphe futhi isikhathi sami, nami ngiyathembisa ukuthi ngizokuphatha kahle. Umuzi lo khona umuzi, kodwa uma wena ngakuboni laphana kulowa muzi lwana, angiboni kuyimuzi, ngibona kunjenge-squatter camp. Ngiyacela-ke ntombi yami ukuthi ungikhulise, ngingakuncishi ithuba nawe ukusho ukuthi ngabe ngalo buhlungu bami, le nhluthu eyikhipha ngaphathi enhliziyweni yami, wena uzizwa kanjani ngakho? Ngoba angeke ngize ngikuthathele isinqumo, kwamele usithathele nama-right wakho. Nawe usho into engaphakathi kwakho, into ozoyithanda ukuthi mina ngiyenze, nento ongeke unjani uze uyithande kimi, sibonisane. Ngisacela ntombi yami lapho ungiphendule ngizwe ukuthi wena ngabe uthini ngale ndoda yakwaZwane le. Oh, abuti wa kwaZwane, dumela. Yebo sisi. O bua le Mpho. Mpho o buile ntho e nngwe le nngwe a e batlang mo monthong wa monna wa bona. Yaanong nna ke a utlwa a gore bana bone ba ba ikae bo mmerekonyana sona wa bona. Yaanong ke kopa go itse. Ukusebenza ngiyasebenza sisi, ngiyasebenza, ngisebenza efemini ngapha ku-Krugersdorp. Umuntu benginaye sahlwana lebo ma-2020 ngey'khathi zalento lezi COVID. Okusho ukuthi sukela lapho-ke uma ngithi ngiyathola, cha, ngithola laba abasadlala ngami, kodwa mina sengi-ready ukuthi ngathola umuntu engingathandana naye. Abantwana-ke bengathanda ukuthi sisi wami singabambisana uma ungaba nabo maybe abawu-3 ukuya phansi. Why ngisho njalo?
kungenzeka ube empilweni yakhe uzale kayi-2, uthe uma uzala oqala maybe wathola ama-twins, then wasuziphinde wasuzala umntwana oyi-1, which means uzale kangaki kayi-2, so ukuthi labantwana labo bayi-3, then nalaba abami enginabo abayi-5, sho ukuthi kuzoba abantwana abayi-8. La ekhaya mina njengoba belokhu ngibamba ngiyaka bengishiya, ngiletha imali engange-1,000 ngenyanga, okuleyo mali esiphila ngayo, okuyimali yokudla leyo, kwengesibale iy'nkinga zami nawe nabantwana. Phinde futhi kube khona imali lena esobe siyithola ngabantwana lena ebuya kuhulumeni. Leyo mali yabantwana bami nabakho mama, ngiyakuthembisa angeke ngize ngidinge, kuzoba wuwe okumele uhlobise ngawo lo muzi lona engikubekele wona. Okunye nokunye mina angifuni ukuqamba amanga, uma-ke nje ungiphe nje ithuba lokuthi ngizibonakalise kuwena, ngoba futhi ngiyakuthembisa uma uthi uzongithanda njengoba manje sekule nyanga kaMashi, nenyanga yami kaDisemba eyokuzalwa, ngiyakuthembisa ngiyofika emagcekeni akini ukuthi ufike ungibheke kwabakini abadala ukuthi bangibone ukuthi cha, awuhlangananga ne-stranger la. Yaanong ke go utlwile ke gore wena o batla motho o le nna ke mmatlang, yaanong ka gore nna ke wa re bana ba i-3 o batla motho wa bana ba i-3, nna ba ka ba 4 re tsaya. Cha sisi, njengoba ngikuthanda lana kahle kahle, angeke ukuthi mina ngiwine wena ukuthi sesingavinjwa abantwana, futhi abantwana singabafaki kakhulu ngoba ayikho into abazositshelana. Uma ukuthi wena unabayi-4 kanjalo, ungcono unabayi-4 mina nginabayi-5, okusho ukuthi wena uyakhona ukuzusana nami, so mina why kuzomele ngilwe nawo? Labo ukuthi ngithanda wena, woza nabo beyi-4 kanjalo sizohlala. And ngiyakucela sisi, kwakhona ukuthi ngikhulume nawe kwethiwa ngiyazenzela, ngabe ngiguqe ngamadolo phansi ngikhombise inhlonipho, kodwa kwamanje ngoba nje sisalungisa le ndaba, ngisacela uqoma sisi, ungenze nje indoda nami ngizokwenza umama ekhaya. Yena ungwa tlo fika ekhaya manje uzohlawula nalezi ngane ngoba zonke izinibongo zazo. Khona kunjalo ngosiko lwakithi kwaZulu bathi inkukhu uyithatha nengane zayo amatshole wayo. Wena obvious uma uzoba nami sihlale, njengoba ngithi ingane ezakunankinga nazo, ngikhuluma kanje ngoba nginemizi emithathu, ukhona lesohlala kuwo, ube khona lona nami bengubekele ingane zami, ufa zona angayifuni ukuhlala nathi ngoba obvious ingane zakho ngizobe ngiyi-stepfather kuzo, nezami uzobe uyi-step mother kuwena. Uma ezingafuni ukuhlala nathi, likhona ekhaya ngibabekele khona la abazohlala khona bezingane, ngoba ngifuna ukubabona abantwana bakho be-free be-happy, nawe futhi ngifuna ukubona u-free u-happy, sokwazi ukuthi ungabibikho umuntu wesi-3 nowodlulela ngalo ozongena endabeni yethu. Kodwa ukukuthanda cha, ngiyakuthanda futhi ngenhliziyo yami yonke, ngoba nje ngikhuluma nawe angifuni ukuqamba amanga, nenhliziyo yami lekhona igcwele injabulo. Yaanong obuti scoop ka gore ene o bua tlhaloganyo ka nona le jara di le kae? Nginamajarida amathathu sisi, awu-3. How many years? Nginjani mina iminyaka yami? Eyami iminyaka? Hayi iminyaka ngina-35. Okay. Re ka utlwana abuta o setse mplelang sone. So sisi ngisacala ukubeka ku-straight ngabe sisi uyakhona ukungithatha or cha, angeze ukhone ukumelana nale ndoda eyimina, kodwa cha mina kuwe cha ngizibona yonke into ihamba kahle uma kuthiwa nje useduze kwami, futhi ngiyabona ukuthi maybe kukhona la kuvaleke khona ongaphinde futhi maybe kuvuleke khona. Kahle kahle lo thando engilifunayo, yazi ngiyafila ukuthi ngathi lula ezandleni zakho kahle kahle. Ngiyakuthanda mina. Yaanong o sure gore ga o tlo mpone o tlo dumelana le nna? Yebo sisi. No, ga o tlo njikela after 4? I never, ngiyakuthembisa. Okay. Hug, kiss, touch. Cha mina ukuyabona sisi ukukhombisa ukuthanda kwamanje, cela nje yazi nje ukupha nje le hug yami esuka ngaphakathi enhlizweni, uyokhombisa ukuthi cha ngempela inhliziyo yami uyithintile, uyithathile kahle kahle, yazi you drive me crazy without a license, ungidrive unganayo. Ngikuthandile ntombazana. Le nna ke go thandile abuti ka dinkulumo fela tsa gago. Wangena umakoti ekhaya, wangena umakoti, wangena. Hawu bakithi bavulile omangethe. Hawu ngiyabonga ntombazane, ngiyakuthembisa December ziyawushaya, ngizovela. Omhlophe angithi. Onjalo sithando sami, ngiyabonga. Hug, mfethu. Sukumani. Hayi uye lo. Uye. Umuzwe njani? Hayi ngimuzwa ngaphakathi. Unjani? Yabona lo noma ngimhaga uyazi ngebhodi sicishe yabona siliya ngathi naye ukhona njengami. Uye usoft ngiyamuzwa manje. Uye
Lo uye. Ya ungayijikisi mfowethu ungangirobha uye. Hlalani phansi bafethu uye lo. Uthi uyawa lapha. Yeah? Eh. Mntako uthando. Uye. So nizoba nayi senizothandana nizoba right niyavumelana. nakadumela Wadumela. ke a dumela Allowance sister lo buthe uyayifuna. allowance wa bona gore a buta ka ko difamong ene bana wa bona gore ba bangatanyana anong ke tla bona ko morago Okay. So nimnandi. ee Uready umbona? ee Ke yena ke type ya gago. ai ka mmelo wa mo utlwa ga nka wa ka ntsuso wa bona Yeah. ene re sa itse gore matlho ene re tla reng Zandla ko letlhogong. Emapele. 3 2 1 Kaka. Hey wachaga ngaki. Hayi uye ufuna ukumbona. Uye lo. Hayi uye. Uye. Kuthenza njani? Oh bakithi. Hawu ngiyabonga mama. Yazi ngisole inyembezi enjabulo baningi bona. Sure. Ngincedile ngiyabona ngithola umuntu okudala kwase ngimfuna. Sister wena o reng? nna ke itumeletse le go bona monno kgale ntse ke mmatla o le wa ditoro ke wa ditoro Hayi sukuma sister. So second date is on. re one ka matla Amphinde inyaka bafethu hayi yadingeka yakhe uyakubonela. Oh bakithi waze ngithole nini? Hayi. Allah.